singakanani ngobekeze Ngomisitazami singakanani ngobekeze Sanibonani kokumseleku lo okhulumayo. Niyamazi ke bakwethu. Niyazi ngeke ngize nginilandise indaba eziningi engathi sikhuluma ngomuntu ongaziwa noma ningamazi ukuthi ubani lokukhulunywa ngayo. Kukhulunywa ngaye yena lo muntu okukhulunywa ngaye nani niyamazi ugogo wenu, ugogo Mseleku kuphela. Izinto zimane uzenzeka nje emhlabeni shintsha. Namhlanje into engizokhuluma ngayo. Ngikhuluma ngani futhi ngisabhekene nani nabo baba ukuthi kunobaba banenkinga eziningi la. Banenkinga eningi uthola ukuthi abanye baba basebenza kude, basebenza endaweni ezikude, kodwa manje banenkinga ukuthi bafica omama bayathola ukuthi bebethi bayafika bona, bayafika badliwe. Asho ngamuzwe kahle umuntu wakuthi cha ke lo kade edliwa nje lo. Kade ngingekho mina esikhathi ezingaka kodwa mangifika kuyena ngifika nje ngizwe kathi kunenyoka nje ehlala ihamba la kulomgodi lo. Ngicela ukuthi nina bobaba ngeke ngabavumela bomama ukuthi kube khona izinyoka izolo ingene emgodini kubona. Ake ngenzeki kanjalo. Ake uzama ukuthi umqinise umama wakho ekhaya kwenze ukuthi umama mangabe uhambile umbuye kuthuli ukuthi uyangizwa ngithini kwena. Ubuye uthi lo uthi la uyaya uzizi hayi kwazi kwanzima. Ubone umama oyiphethe kahle. Kuba njalo kumama oyiphethe kahle. Akuvane nje ukuthi ubaba siwahamba mhlambe 6 months okuyafika kubama uthi usale kahle. Yini kwenze njani? Kwenze njani? Oh mama baziphathe kahle baziqoqe bahlale njengamantombazane. Nina bobaba balungiseni obomama benu emakhaya balungise kahle ngendlela. Hayi kodwa ukuthi phela usumlungisela ukuthi sokuthi noma ngabe kuthiwa nawe mhlawumbe uyahamba emhlabeni akasakwazi ukwenza lutho yena uqhubeka nempilo. Mlungisela nje ukuthi umvalela ukuthi umama ahlale ngentombi kuphela ukuze akwazi ukuthi mangabe ufika na ufika ukwazi ukujabula kahle. Uyazicabanga baba uye ekhaya uyicheck yankosikazi wakho kade agcina ukuthi ubonane naye. Uyamfika uyakujabhisa. And iyona into oqala uzokwathi uyijakile vela ayikho phela iyona le vele ukhumbule ekhaya uqamba manje ukuthi ukhumbula ingane ukhumbula yena la leyo nto yakhe usuyafika kuyona hela kahle wehla umzimba ukhala uphumule wedwa ngaphakathi. Ucobe kuphele tu umama usekucobile nje waqeda yonke imali yakhe emzimbeni waphelela nto isikhathi uthi noma ngabe kuthiwa usuthi uyaciciyela uyazama usuyeza uzama ngomzimba omude awusekho nje nangenhliziyo mhlawumbe uzuyicabanga intombi yakho le la uphuma khona ukuthi Nkosi yami ngcono nokuthi ngilele nobani ngcono ngimenze lo mama bobani ngoba manje lo muntu lo akayona lento ebengicabanga ukuthi ngizomfica iyona ayikho right lonto siyanawo lo muntu ukuthi omama sinilungisele bona bakwethu abanezinkinga ezokuhlulwa isimilo ngoba kwesinye isikhathi usehlulwa isimilo umuntu sokuthi usuhamba isikhathi esingaka mhlambe nawo nomuntu athi nami uthi ngihwaphulize kanti useyona uyafika wena hayi bani kwesinye isikhathi kunalabo mama laba ngothola abayinakelela inkomo zabo lihle nje iqiniso uthola ukuthi akayinakelela inkomo yakhe ubaba akajabule befika kuwena uzakhetha ukuhamba yofuna umuntu ngaphandle ngoba ufuna ukutest ukuthi ngase kube lento ayizwa kuwena injani komunye umuntu lesikhathi ayithola kulowa muntu eyithola ukuthi ithuli intentu imnandi yomile ke ubaba uzonamathela ngalapha. Ngicela ukutshela nje ukuthi nabo bomama bazama ukusuka balungisa inkomo zabo zithule zithi into ngoba inkomo mawuthola ukuthi istaki namanzi ubaba kufuneka kube ayifuneki lolo daka lolo zama ukuthi uthole izinto uqini intombazana lakhe ithula into uthi noma ngabe nje hayi impela ngade nivele nindawo lo baba nayenze noma ephinda uthi ayikhona umama cha ukhona akekho amanzi womile thegeqe kuba kuphela ukoma lokho kahle nje uzoze ube nje grease ngaleso sikhathi seni soba grease hayi ukuthi wena nje umbazi taka ayifuneki lonto. Ngiyacela bomama banakelela inkomo zabo ngoba baba bayinakelela izinto zabo nawe mama nakelela inkomo yakho ayiyomi ithuli besimuthi ithuli into and uyazi ujabula kanjani nawe umama ubaba mayifika nje ukuthi ungathi nomfutho othile bewufika kuwena nawe uyaziza unomdla uzomdlandla nje oshaya ngaphakathi hayi kwazi kwamnandi azathi noma seqedila zasho hayi mama ngiyabonga mngami bengingathembi cha uyiphethe kahle
kanti nawe uyasebenza phela uyalungisa uqeda nalamanzi alowejuza nokuthi mawulele nobaba wena ngathi ngiyachama nje udedela idamu noma isiphakphaka kube manzi amashiti koze kushitha amashiti setaqa uhamba yowasho awuzame nje ukuyinakelela kahle umama lungisa inkomo yakho nje ibe right uzizwe futhi ngisho uhamba uyazi ukuthi ngeke ungayizwa makuthi ihamba itaqaka imanzi uyizwe ngoba kithula ithi intuku kwabo kube mnandi uyabona uyazi lapho cha nobaba uzozokuthuthu lo ngithe utshona inkomo ithula ithentu nangu baba nawe uyeza ufikayo ezibaba uthi hayi cha kuyajabulisa mama uthole uthi mawunayo azakunyenyezela endlebeni athi hayi mama uyiphethe kahle ningaqedi umsebenzi usaphezulu kwawo athi hayi mama ngiyabonga bengingathembi nje ngoba phela nina bomama nicabangile okweni uyayibona usunjani ukujabula yo umhage sokwengane Hake sekomuntu okade wamgcina umhake umncike emqaleni uthula uthi into uthi hawu baba ngiyabonga baba mthathe ngofisa omncane wengane hawu siyabonga bakithi sajabula kakhulu makuzohamba kanjalo makamelweni sithanda nje sinakelela izinto zethu baba wenakelela kakhulu nibona laba basileke kanibona laba kufanele ngaba inakelela kakhulu kona wonke umuntu nje kufanele inakelele ngoba akafuneka amanzi uyayubona mawuya emfuleni ufica umfula kunendaweni esidaka uthi angena khona uthi nje kuguqu udaka alifuneki lolo daka amadoda awalithanda webosithi nani bomakoti nani bomama awalithanda amadoda kuthiwa umuntu wesifazana akagugi uma ezinakekela ingakho kumele uzinakekele uzuhleze endodeni yakho umusha njalo ikuzwa nje impela ingahlukaniswa ngabe ithe yantshontsha ithi hayi kodwa hayi umkambe hayi siyabonga kakhulu makhosi amakhulu sizobe sisegoli mhla ka2-3 no4 half osuku sizobe sisegoli siyacela abantu bandla abadinga izinto bangafona abanye noma bafone basho bathi indlela bengayazi sizobe sesowethe Protea Grand umuntu wehle boxer abese yafona asho ukuthi kuphi simyalele simdirect indlela afike ayitholele kwakhe nje bandla kuze lishisa ikamelo libe chumthule emnandi thokoza makhosi amakhulu siyabonga.